Hayi sihlale emahlathini kodwa sinama RDP wethu esawanikezwa uhulumeni siziholela impesheni. Bafika lawana lamaphoyisa phambi kwethu asijele eminyango sihlala ekhotheni uvuka la uvuke la sisizwa unkosazana njengoba silana ukuthi akwazi ukuthi asibuyisele emafletini wethu. Izindlu zethu zihlezi amakwerekwe kuqashisiwe ngazo ngaba belungu abaqashisa ngezindlu zethu. Siyafuna ukubuyela ezindlini. Uyasilwela kunkosazana ukuthi sikwazi ukubuyela ezindlini zethu ngoba sazinikezwa umasipala ugovernment iRDP lezi eziphucwa zona. Sanibona Africa. Njengoba silana nje sizwe simnyama salethwa ama-floods sishawa endaweni ezahlukene sathathwa sazofakwa la emafletini. Masifakiwe la emafletini asihleli kamnandi la kulamafleti esihleli kona sihleli nga-10 endlini. Kumba nje njengoba sihleli nga-10 uhulumeni wasenzela ubucilo obukhulu sasixuphisa iy'ngane zethu ngaphandle. Mangabe sesithathe zosibeka le eThekwini akasafuni iy'ngane zethu ukuthi zize. Okubuhlungu kakhulu nje manje sekwenzeka sekukhona iy'ncwadi esey'khishiwe ukuthi sekufanele ngoJune 30 abantu baphuma basebenzayo. Kungangokuba kumanjena sengiyagula nokugula ngoba le flat esihleli kulona liyanetha nokunetha. Sengishawe nayi-sinus mangithi ngiyabika kubona ama-official asho lokhu nalokhu azongisiza. Kubuhlungu kabi ukuhlukunyezwa kanje ekubeni kwakulethwa iy'mali zethu ukuthi sakhelwe imizi. Siyayidinga imizi yethu kumanje siyaxhashazwa kudlaliwe ngathi. Uhulumeni wasinikeza sanibona bahlali base-South Africa kuthiwa sikhululeke emakwenziwane ngoba sanikezwa uhulumeni izindlu ngoba sisebenza emafemini ama-RDP ukuthi sikwazi ukukhosela amakhanda kanye ney'ngane zethu nabazukulu bethu. Kepha sayithola sesingaphandle kulawo ma-RDP sesithingwe ngaphandle sanganikwa yisho iy'ndawo zokuhlala basithatha basilahla ngaphandle namafenisha ethu amasha esawakhokhela basithatha basilahla ngaphandle. Mina ngangenelwa amadoda awu-20 ekuseni ngasilutho bezongikhipha endlini kanye nabazukulu abawu-5 sakhishwa endlini salahlelwa ngaphandle kuyimanje sihlala eMijondolo. Iy'ngane zifunda khona la e-Eddington fanele sikhokhe imali engango-1.4 ingane ngayinye ukuze ikwazi uhambe esikoleni. Ngizokhokha ngani njengoba ngihola impesheni ka-2.3 iy'ngane y'buye y'love zingayi esikoleni. Ningabona ukuthi sihlupheka kanjani. Sihlushwa igebengu zamabhunu ezihlangene nabakamasipala ukuthi thina babuye basimunce lama-RDP esanikwa wona babesinikelana ngathi bazobuye basimunce lama-RDP. Hayi bo sesikhathele kuningi sasihamba iy'nkantolo kusukela ngo-2014 sihamba iy'nkantolo kwayinkantolo nje asiyi-understand ukuthi zithini zenzani azisinikeza impendulo e-right. Sesize sasizwa uPrincess Londiwe Zulu ukuthi aze ame asilwele ukuze kuphume ngisho ubugebengu balamabhunu ukuthi kathi barana amabhilidi nje abanangisho ama-certificate okurana amabhilidi sikhishwa igebengu nalo owayethi uyi-admin yethu wafa sangatshelwa nokuthi useshonile kodwa bayaqhubeka laba badla imali yethu besifakela iy'kwelede ezinkulu esingazazi. Masithi reporter kamasipala abasinaki, masithi umasipala akeze enkantolo azochaza ukuthi ama-RDP la sinika wona hayi akafuni. Senze njani sithathele umthetho ezandleni zethu. Okay.